Ngiyathanda ukuthi ngibingelele namhlanje egameni likaJesu, amen. Ngine-topic la engithanda ukuthi ngikhulume ngawo kakhulu, especially ebalulekile ngale ndlela, because amakhaya amaningi aphethwe ilo muntu engizokhuluma ngayo namhlanje. Into yokuqala engicela ukukhuluma ngayo, ngicela ukukhuluma bazalwane, ngokuthi uyena umama ekhaya, uyena ubaba ekhaya. Okay, uma umama nobaba beshadile ekhaya, uyena ubaba, uyena umama. Okay, ubani onamandla ukuthi ekhaya likwazi ukuqhubeka, likwazi ukuya phambili. Sizokhumbula ukuthi ngenkathi uNkulunkulu edala umuntu wesifazane, ethi iBhayibheli wadala owesilisa, wayesephinde edala owesifazane. Wathi lo ngesikhathi emdala owesifazane, ingoba ebona owesilisa ukuthi akukuhle uma owesilisa ehleli yedwa. Ngamanye amazwi, uma efikile owesifazane, ufikele ukuzosubmitha kowesilisa ekuthenini yonke into ayikhulumayo noma ayenzayo uze ukuba azolekelela i-vision yalo wesilisa kuyo yonke into ayenzayo. Right, ngokwendalo okudaleke ngayo noma ngokuseBhayibhelini kunjalo. Right-ke, ekhaya-ke ake sibheke ukuthi umama uyini umama. Uma ubaba ekhona noma ubaba ehlezi evuka njalo ekuseni ehambe emsebenzini, uyini umama ekhaya. Okay, umama ekhaya, into yokuqala esimthola eyiyona, simthola umama eyimeneja ekhaya, because ngesikhathi ubaba engekho, umama uyakwazi ukumeneja ikhaya. Uma ngithi umeneja usho ukuthini? Uyakwazi ukufundisa izingane, uyakwazi ukutshela iy'ngane ama-duties ukuthi yini ey'fanele ziwenze la ekhaya. Uyakwazi ukumeneja umuzi, uyakwazi ukusupervise, uyakwazi ukudelegate umsebenzi awubonayo ukuthi lo kumele ukuthi wenziwe ubani, lo kufanele wenziwe ubani. Uyakwazi ukufundisa. Ake ngime kulezi eziwu-4 kwamanje. Then uma eyimeneja, uyakwazi ukucontrola yonke i-situation within the home. Ngamanye amazwi, uyafana ne-center, in most cases uyafana ne-center izinto ey'ningi ey'suke zenzeka ekhaya. Umama ngendlela powerful ngayo, u-powerful ngendlela yokuthi uma engazi-understand ukuthi u-powerful ngale ndlela engiyichaza ngayo, uyabonakala engena etshwaleni, uyabonakala ehamba ekhuluma ngamagama abantu emizini yabantu, uyabonakala aze aqale ngisho ukuthakatha, uyabonakala umama eyicubi hambe eqhatha abantu, uyabonakala umama engamfuni uNkulunkulu. Uma umama enganayo uNkulunkulu, buka ukuthi kwenzekani-ke ekhaya. Ngaso sonke isikhathi, one, iy'ngane ziyaphuma esandleni sikababa uma baba ekhipha isiyalelo ukuthi la ekhaya kwenziwe ukuthi. Akakwazi ukumeneja lowo muzi. Lowo muzi onjengalowo uwumuzi uma umama wakhona engakholwa, i-danger eba khona ithi noma yini embi isuke ilula ukuthi ikwazi ukwenzeka nganoma yiphi indlela, because ama-instruction umama uma ekholwa uwathatha kuNkulunkulu, and then akwazi ukusebenza ngawo ekhaya. Uthe wakhipha ubaba wekhaya ewanika yena, kodwa yena ebeqale waya kuNkulunkulu wamnika i-wisdom yokuthi akwazi ukuphatha umuzi. Ngoba uma sifunda ngokwencwadi uJeremiya, lithi uJeremiya 17,
no verse 17 chapter 9 uthi usho kanje uJehova uthi usho kanje uJehova Sebawothi uthi qaphelani nibiza abesifazane besililo ukuba bafike nithumele kwabesifazane abahlakaniphileyo ukuba bafike basheshe basikihlele isililo ukuze amehlo ethu amululuke izinyembezi nezinkophe zethu ziphophoze amanzi. Ngamanye amazwi umama ekhaya fanele kube umuntu oyi-prayer warrior. Uma engakwazi ukuthandaza uzoba ney'ndaba zemizi yabantu. Uma engakwazi ukuthandaza uzokwazi izangoma ney'nyanga ukuthi zingaphi ukuze acabange ukuthi uzomeneja umuzi ngalezo zinto. Kanti lezo zinto izinto ey'phelayo, izinto ey'faya lezo. So umama engakwazi, engamazi uNkulunkulu, lowo muzi usuke uyi-danger enzima kabi. Ngoba umama fanele ubaba uma evuka ekuseni ehambe emsebenzini amkhulekele umama. Umama fanele akhulekele ubaba esemsebenzini ukuthi uma ehlangana ney'nkinga, fanele iy'nkinga uNkulunkulu amnqobele zona. Ngoba umama umsebenzi wakhe ukulekelela ubaba yonke into ayenzayo, ukulekelela lo muzi ukuthi ungafi ebekhona yena, because yena ufana nesenta yekhaya. Ubaba uyikhanda, yena ufana nesenta yomuzi ngoba anything within this home uyazi ukuthi kuhlalaphi, uyazi ukuthi kuhlalaphi, uyazi ukuthi kuhlalaphi. Ubaba uma efika ekhaya akafika abuze ey'nganeni ukuthi kuphi ukuthi ubuza kuyena ngoba uyazi ukuthi umbekela ekhaya nje uyimeneja yomuzi. So ngoba engayi-understand-ke leyo nto uyabonakala umama enza noma yini mhlambe acabanga ukuthi ingaba usizo kanti ulahlekelwe i-channel yokuthi fanele azane noNkulunkulu. Uma engamazi uNkulunkulu lowo mama usuke ingozi nje emphakathini. So-ke kulezi zinto esengizibalile ukuthi uyaba yizona uyimeneja ekhona ukucontrola, uyakhona ukudelegate umsebenzi, uyakhona ukusupervise, uyakhona ukufundisa, uyiphila, uyenye yama-pillars a-powerful ekhaya because umuzi uma ubonakala uyendayendeka noma unama-challenges amaningi kubhekwa yena umama, kubheka ubaba, kubheka umama ukuthi umama la ekhaya washonaphi. Isizathu yini? Uyena othenjiwe kuyo yonke into. But ngenxa yokuthi uma ungayi-understand ivela nayo umama, uvela lahle uNkulunkulu bese ecabanga khona izinto ezizokwenzeka. So sithola enye incwadi yesibili la bezalwane, incwadi yeZakha chapter 1 verse 7 uthi ukumesaba uJehova kungokuqala kokuhlakanipha. So uma umama emesaba uNkulunkulu, into ey'ningi ziyalunga zenzeka.